bantwana abahle basezulwini bakhonza abahle basezulwini bantwana bakaMenzi wezulu nomhlaba siyanxusa ngokhulu ukuyithoba siyacela uMvelinganga uNyazi lwezulu uba asikhulekele asicelele indlela yasezulwini kubantwana bakhe abafikayo phakathi komuzi bantwana bahle bakithi eAfrika sesifikelwe inhlanhla mina nawe ukuthi uthole ithuba lokufika kulo muzi uNyazi lwezulu eliwakhela abazali bethu la ezweni laseMaqadini ekhaya lephefumulo siphuma inkalo ngenkalo sikhamba amazwe namazwe sithunywe imphefumulo yabazali bethu akhona uqonda nokwazi wethu ngakho-ke siyanxusa ukuthi-ke njengoba sithunyiwe sizithunywa imphefumulo yabazali bethu nathi okwethu ukwazi nokuqonda asithathe sifihle manje siyelele uMvelinganga nemindeni yethu esithumile kube yona ezosilawula ngoba hleze masiyilawula thina bese kuvuka inkani yethu yasemhlabeni nokushinga nokuhonga no-anthintwa lo hlala enhlizweni zethu bese kuyaphambana kanti lo muzi uNkulunkulu wakhele uzohlenga abazali bethu abahambe emhlabeni bekhonzela ezothixo ukuhonga nokushinga nenkani namhlanje kuba thumbile ethuneni abakwazi ukudlula wayesethanda uMvelinganga uNyazi lwezulu ngokusicabangela ukuthi siyathanda ukusondela kuNkulunkulu kodwa sivinjwa yikona nalezo yithixo sezinkulu sezingonkulunkulu kubo beza nazo bese bedala kuhlela kithi besimpilo yethu itshele uNkulunkulu wayesebakhela nani ikhaya lephefumulo wayesebamema ukuthi bantu bami ngizolanda ey'godini zosizi ehlupheni kwethuna lapho nafa nabatshwa khona ngimthembisa ukuthi ngilethe emzini wami lapho ngifike ngihlambule khona kulo mfula ekuthiwa ikhaya lephefumulo wozani vusana abantwana benu bazonikhonzela base kuvuswa mina nawe usufikele ukuhamba le ezweni enkulu usuzongena phakathi kwalo muzi uma ungenazo isibindi uzophambana nemiyalo ney'miso uNkulunkulu akhuluma ngayo ubhalile bazobe befunda nabashumayeli emthandazweni wesabatha la uNkulunkulu ekhona khona ethi ulalisise kahle izwi kaJehova ulalisise kahle yizo iyalo lezi uNkulunkulu akhuluma ngayo lo muzi uNkulunkulu uthemayi wakho wawubekela imigomo nemiyalo nenkambiso nemithetho ukuze abazali bethu bakwazi ukusondela kuMvelinganga bese balungisa ushemba benze lokho okuthandwa nguye wasezulwini ukuthi baphenduke babe ngabantu kudilika ithixo ezabavimba ukuthi babonane nezulu lomndeni wabo noMvelinganga ngakho-ke siyayalelwa lapho esangweni kunabafowethu abamemezayo lokho akhulumayo lona izeleze inhloso yethu ukuthi kungabi khona umntwana womuntu uzothi uma ingena phakathi komuzi abese engene yedwa imindeni ingangeni ushembe ukuthi imindeni ngoba uyazi uNyazi lwezulu usuke esifika ngalo nesofika ngalo imindeni abese ikutha ekujuleni kokufa azoyibeka ngaphandle kwamasango masingene imindeni yethu idolozela ngathi ingene uma-ke lezi zinto ekukhulunywa ngazo ukuthi azimukelekile wena ungena nazo ngokuphula ukundlela umthwalo wakho lowo akekho umuntu oseshwayo lapha esangweni njengoba zibhala izinto ezingamukelekile singene nazo la kwakuyizithixo zabo abazali bethu zabavimba ukuthi bangakwazi ukungena nazo ukungena ukudlula ethuneni namhlanje sebecele wena ukuthi uzobakhulula uzobadiliza lomthwalo uNkulunkulu uNyazi lwezulu ushembe uyabadiliza kodwa badiliza ngathi ukuthi thina silalele umthetho silalele bona ngoba bona bahluleka ukubamba umthetho nokugcina umthetho nemiyalo uMvelinganga ayibeke kuyo yokulunga baphambi kwendleleni bangena ehlazweni ngakho-ke namhlanje zonke iy'nsuku ukhulunywa into eyodwa
ucela wona-ke umntwana othunyiwe, wena othunyiwe kona ongezanga umngani noma nesihlobo sakho noma uze nje uthi ngivakashile kahle. Cha, umuntu ozela akekho uvakashile, othunywe imndeni. La besambe nje abantu izinto ezingamukeleli ukuthi ingene phakathi komuzi. Nazi ezinye zazo, umuntu ofaka inqwaba neminyeko leyo ngoma nomnyanga amukelekile phakathi komuzi. Abafake ama-extension lokhu kufakwa odadewethu nomama bethu okufaka ikhanda amukelekile. Abafake iy'nsondo ezithiwa iy'ncweba, iy'ntambo ekhanda, okhalweni, emqaleni, ey'ngalweni, emaqakaleni amukelekile. Ngaphandle kwentambo oyinikezwe unyazi lwezulu emzini wengcolo ehleni, iyona kuphela umuntu ongenayo mayifakile. Kodwa lezi esiy'thatha komajiya abasiza abantu, lethu ezabantu abadala, ezokugula, ezethongo, ezedlozi, cha, lokho amukelekile phakathi komuzi. Khona into ivilapisa umuntu athi into yedlozi lizoyikhipha kanjani? Cha, bakuthume ekhaya emphefumulo ngoba sebekhathele lezithixo, sebefuna uNkulunkulu wangempela. Ingakho bekuthumela bayakwazi nabo lowo esikhulumayo nesidlulisayo. Baswele imilomo nje mhlawumbe ukuthi bakutshele uma bangaphiwanga inhlanhla ukuthi bakhulume kuwo, kodwa bayakwazi. Uma unesibindi uthunye bona bayokuyalela abafowethu indawo enkosongo yokuthi uyikhulule lezinto uyikhiphe emzimbeni wakho ayifunakali. Abafaka amabhayi lawo banikezwa umajiya ey'nkodlweni zabo ekuthiwa ezabantu abadala, ezokugula, awadingeki, awamukelekile phakathi komuzi. Abafaka amazinyo egolide nesiliva siyaxolisa kakhulu, akumukelekile lokho. Abaphethe isinemfu nabaphethe umuthi nabaphethe imbiza noma kuthiwa inegama elihle usiza abantu, leyo mbiza uyishiye ekhaya uma uyikhonzile kwisithixo sakho, awuzi nayo phakathi kwalo muzi. Ngoba ekhaya sinomnikazi womuzi, unyazi lwezulu, uphilisa ngezwi. Uma ungena phakathi kwalo muzi ushembe uyophilisa ithongo lakini bese kuphila wena. Akudingeki nje ukuthi uzophathe lezo zinto. Manje abantu bayanuswa ukuthi bayacela ukuthi lezi zinto bazemukele ngoba uma bezemukele imindeni yabo izokwazi ukungena. Lezi zinto esiy'balayo akekho umuntu okhuthuzwa emgodleni wakhe ukuthi uphetheni. Siyakhuluma nje thina, ukuwena nenhliziyo yakho, ukuwena nembeza wakho nabakini abakuthumile. Uma bekuthume ngempela bayakwenza ukuthi uhlale eqinisweni, uthembeke, akekho umuntu ozokhuthuza isikhwama sakho. Kodwa uma ungena ngalezi zinto uyisholoba, wazi ukuthi uthwesa icala umndeni wakho ngoba umndeni wakho wena umfanekiso wawo. Uma uphethe lezo zinto emgodleni wakho nabo bayiphethe. Ushembe nabasezulwini abasebenza umsebenzi wakho bazoyibona lezi zinto, ngeke bangene abantu bakini, bazovinjwa abantu bakini. Wena ungena wedwa nesiqu sakho nemithwalo yakho, kodwa abantu bakini ngeke bangene. Ingakho-ke sikhathalele ukuthi simkhumbuze abantwana benkosi. Lapha kwisibhuda omame abangena abantu abafake lezi zinto ey'fakwa omama ekuthiwa amathathi, lezi zinto ey'bhulukayo omama ayingeni phakathi kwalo muzi, ngoba uma ungene nazo lezi zalwazi ekufanele zidondolozele ngawo zakini nezabomalume wakho nezolimo lonke lethonga lakini ayingeni, ngoba uma uyifakile lento nazo zifane nabantu abayifakile ngeke bangene, zizoxoshwa, yongena wedwa. Ingakho abantu sicela ukuthi babeke umoya wabo phansi nolaka lwabo, ngoba abavakashile babeze ekhaya emphefumulo. Kukhona-ke into eyayishaya abafowethu laba abangayimbathi ube emhlophe. Athi mina ngifuna ukubethezelwa ngumthetho wakashembe, mina angizele angikholwa, mina angizele imithetho, mina ngizele ukuzonikela. Siyaxolisa kakhulu labo bantwana abanjalo. Siyacela ukuthi baqaphele bakelelise lokho. Uma uze ekhaya emphefumulo umbathi ingubo emhlophe noma umbathi ingubo emhlophe, wonke umuntu oze la usuke ethunywe umndeni wakhe. Lo muzi akuwona wamaNazaretha, umuzi womhlaba wonke. Kusho njalo inkosi yamaNazaretha uNyaza uthi lo muzi akuwona umuzi weseketho lasekuthini, kodwa umuzi womhlaba wonke. Ingakho abantu mabenika ithuba lokuthi badlulise iy'nkulumo abayithunywe umvenqange nemindeni yabo efike ngokwemfihlakalo,
phakathi kwalomuzi mayesuka umuntu zishika ibizo lakhe nesibongo sakhe nokuthi uqhamuka kuliphi izwe ngaphansi kwayiphi inkosi kuphela akukho kuyadingeka ukuthi umshumane wakho nomkhokheli wakho nami ngoba kukhuluma ngisho umuntu owembathile ulingo lomhlobo lowo muntu owembathile ulingo lomhlobo akanamshumayeli manje-ke ingakho-ke kuthiwa lo muzi umuzi womhlaba wonke abantu bayanxuswa abakhonzi abahle basezulwini bayanxuswa ukuthi lokhu bakuqaphelisise lo othi mina ngizele ukuzonikela kaShembe bangizile uzolalela imithetho cha uShembe unyazi lwezulu akafuna iminikelo wakho uShembe ufuna inhliziyo yakho elalelayo nevumayo umthetho wasezulwini uNkulunkulu awubekayo lo muzi ukuze abazali bakho bakwazi ukungena ngoba bona abawuvumanga umthetho wesizwe mhlawumbe babe nenkani bengamashinga bezihonga lokhu kungakusebenzisi ngoba kuzobakhinyabeza bakhethe ngoba bethu uphusile emqondweni bakhethe ngoba bethu umntwana okhulile ngomqondo uzobamela babayeka bonke abantu bakithi bakhetha wena hlisa umoya wakhe lokwazi nokuqonda nokuhlakanipha kwakho ukubeke eceleni ukulalele lokhu uma-ke kukwehlula mntwana wakithi e-Afrika uthi mina cha ngeke ngikwazi ukwenza lokho kufanele ngiyobika ekhaya ngenza ukuthi cha ukhululekile lapha ngeke ukuphoqayo uzobuyela emuva uyobuya ngosuku usufanele ungena phakathi kwalo muzi uma bekuthume ngempela uyofika ukwenze lokho uma boyizela uyobonakala ukuthi inhliziyo yakho ivuvukale udube akukho esingakusiza ngakho akukho mntwana kaNkulunkulu esingasiza ngakho iloko nje kumile kuyinkomo kuyizimiso kuyinkambiso unyazi elibeke khona ngoba unyazi lithanda imphefumulo yabazali bethu inkinga zithixo lezi ekhulunywa ngazo bafuna ukungena nazo ngakho-ke siyanxuswa ukuthi phakathi kwalo muzi uShembe wakhe emaqadini ezweni lasemaqadini wathi ikhala emphefumulo umuzi wemphefumulo yabazali bethu kodwa angenwa noma kanjani bona bangena ngathi uma sibalalelela umthetho bayanxuswa futhi inhlayisuthi sikakhulu i-tracksuit ayingeni phakathi kwalo muzi isikakhulu eParadise awungeni ugqoke i-tracksuit ungalala ngayo uma sewuvukile ukhipha umlidula awuyaluzi ngawo la egcekeni i-tracksuit ngeke ngikhulume lokhu la ebhobheni ukuthi i-tracksuit yadabwa kanjani kodwa siyazi ukuthi i-tracksuit yadabuka angiyiyeke le ndaba ngokuye ngiyiveze uma kuvumelekile ukuthi i-tracksuit yadabuka kanjani ingakho ungadingeki ukuthi abantu bahambe begqoka nje nasemini kulihlazo kakhulu ngisho emzini engcwele ebuhleni bamaNazaretha sengathi uNkulunkulu angasiphi ukukhula ngomqondo awukwazi ukuthi ungagqoki i-tracksuit emzini wendoda iveze bonke umzimba wakho lokuqaleka komzimba wakho emzini wendoda nawe nje wenu uyindoda ngeke ungivumele ungene igqoke i-tracksuit ekhala yonke umzimba womuntu umnumzane kuphela owazenzela lento kwakhe emzini wakhe ngoba wenza ayithandayo la ngisemzini wendoda yasezulwini unyazi lwezulu asikwazi-ke ukwehla senyuka nama-tracksuit ekhala umzimba wethu singabanumzane singamadoda sizinsizwa elizwe ngoba i-tracksuit ihamba yonke iveza yonke ubumo bomuntu ayidingakalile ukuthi abantu bayigqoke phakathi komuzi kaMvenqama abantu bayanxuswa futhi njengoba lapha esangweni bebala abafowethu ukuthi yini nani bayigqoke umuntu akukhohlwa ukuthi kuthiwa gqoka intolibhana kodwa inhloso yabo bathi abafowethu abakujwayele amadoda namadodana nabashana bakulelizwe ukuthi uma beze ekhaya emphefumulo nasemzini yonke kaShembe bahloniphise phela bahlombe kungaba intolibhantshi ibhantshi ijezi lowo nje ozohloniphisa ungabe usufika ufake ishethi lodwa umNazaretha awuhlali phezu kweshethi lodwa bayanxuswa ukuthi ngesikhathi esizayo labo banguza bakujwayele lokho kumgomo uShembe asisele wona ukuze sihloniphe uma singena emzini kaNkulunkulu singenzi lento ephambanayo ukuthi umuntu uyahlonipha ekhweni lakhe aze athathe ngisho ijezi likankosikazi ngoba engafakile ibhatha angithathele ijezi lakho uhloniphekile kodwa emzini kaNkulunkulu ezulwini akafuni uhlonipha abantu bayanxusa ukuthi abawuhloniphe umuzi kaNkulunkulu ngoba bengena emzini kaNkulunkulu beza nemndeni yabo beza noyise noyisemkhulu namakhosi abo ayadumala wona lengane ehamba nje ingasawuhlonipha umuzi kaNkulunkulu kodwa ekhweni layo iyahlonipha ingakho esikhuthaza abakhonzi abahle basezulwini ukuthi abantu abakuqaphele lokho
Siyacela uNkulunkulu wasekuhleni uNyazi lwezulu abaphe indlela evuma ukuzwa abantu. Bayanxuswa labo abangenayo, bangagijimi phakathi komuzi ngey'moto, abahambe kahle. Lo muzi uNkulunkulu abaphile uyinkinga enkulu ngoba kunezinto esingayiboni ngamehlo ethu okona ngoba uyena kuphela okwazi ukubona. Ushembe ukuthi yonke into emathuneni wakuthi angishingane abantu abahamba bengamashwile abasagqugquzela ngezisu. Baba ukuthi uNkulunkulu ubalethe ekhaya emphefumulo ukuthi sifike kuthethwa amacala abese uNkulunkulu ebafundisa kahle basagqugquzela ngezisu. Mahamba yonke indlela manje masogijima phakathi komuzi uNkulunkulu uzobahlenga kanjani ukuze sihambe kahle. Asihambe kahle ngokutotoma sesingene ngaphakathi kulo muzi. Abantu bayanxuswa futhi laba abaney'moto abangagijimi. Umuntu athi imoto yakhe yitsha abese yithi dli ngaphansi kwesihlahla. Lapha ngabehlala abantu baphosele bavikele ilanga bese ngena imoto ayinayo meningitis. Lokho kuthiwa ukuphathwa yikhanda ukushiswa ilanga. Imoto ayikhumuluze lapha insimbi nami ngawo wangiluyigqoka ngibeka lapha ngaphansi kwesihlahla kudedele ngene abantu bahlala ngaphansi kwesihlahla. Ngisho emzini oyingcwele lapho kuyichilo nje umuntu usezobanga imoto yakhe namatholi akhe. Abantu abasakwazi ukuhlala bahlele elangeni imoto yakhe uyihlalise ngaphansi kwesihlahla. Ake sikhule ngomqondo bakhonza abahle basezulwini bantwana base-Afrika. Kuyacelakala nje lokho sibasize. Abaphethe iy'mbuzi bayikhiphe ey'motweni bayoyifaka lapha esibayeni zinqampune ziyoze ilandwe basekumenyezela ukuthi ayilandwe zize kuyothelwa amacala. Abantu bayanxuswa ukuthi uma bepaka indawo yethu ifuphi kakhulu. Umuntu angapaki ukuthanda kwakhe apake njani agudle abanye bangasayithola indawo yokupaka. Bayanxuswa abantu ukuthi esikwenzayo sikwenze ngomoya kaShembe nokubambisana hhayi ngomoya oshisayo. Upake nje kahle idistance ezokwazi ukuvula umnyango udedele nomwina yapake. Bayanxuswa-ke obaba abahamba nemindeni nomama ney'ngane ukuthi bona abapaki ngapho ohlangothini labesimame. Bapaka lapha ngasesangweni noma bawelele ngaphesheya komfula. Omama ukuze iy'moto zibe seduze nabo. Omama banemithwalo eminingi abayidingayo ey'motweni. Ungabonakali umama esethusha phakathi kobaba ubaba imoto uyipake ngapha kodwa khona ukudla khona yonke into. Bayacela abantu ukuthi sona umuze ekhaya hhayi la ekhaya emphefumulo. Lana sonke size ngemndeni. Uma nawe uze ngumndeni wakubo nobaba uze ngumndeni wakubo. Okunxuswayo futhi ngokukhulu ukuyithoba obaba abahamba nemindeni bayacelwa ukuthi phakathi kwalo muzi ingatholakali sekugqilaze umama elowe eqobaba namatreyi eyodishela ubaba lapha ubaba uthe dli phakathi kwekhalisuthi. Umama uselowe echusha akasazi zokwenzenjani. Cha, akwenziwa phakathi kwalo muzi. Uma ubaba ehamba nomama efuna ukulethela umaya ngebreak abuza amakhosazana. Ikhosazana ivumelekile ukweqa phakathi kobaba. Noma bacela abafana abancane baningi abafana abancane ngihambiseleni lapha nimemeze ukuthi ubaba usibanibani nawo umaya kwakho kuletha. Hhayi nje omama bathushe phakathi kobaba azazoguqa. Kuyanxuswa ngokukhulu ukuyithoba ukuthi obaba ithuba bazolithola ithuba lalekhaya lincane kakhulu ngoba kuhlalwa kakhulu. Nomuze ekhaya bakwethu zisizwa zasezulwini. Lapha ekhaya uJamangweni avumelekile ukuthi aye ekhaya. Akujama kuvumelekile ukuthi ale kwenqambi lapho ngoba abantu abaningi bahleli nemindeni. Omama bahleli nezalukwazi zasemakubo nezabona inalume nezasemzini. Obaba bahleli namakhehla kubo bahleli ney'nsizwa zakubo. Manje omama sebezonqamula phakathi kwethu ngoba ehambisela ubaba ijusi efakwe etreyini. Cha, kuyanxuswa abantwana benkosi. Leso sikhathi asikho phakathi kwalo muzi. Lo muzi mfishane kakhulu, indawo encane ingene imphefumulo yabazali bethu. Masikhona asibambeni lokho sibekezele uyokwenzela ekhaya umakoti. Uma ekuphathela sisho ungangetheli ukudla lethela kodwa akuze inkosazana noma kuthunyelelwa abafana abancane bakulethele hhayi uma amahluphele azagcine secishe kwaphezu kwalo kuba abantu basondele bayizixhobo la uzowela kuphi umama. Noma ngabe umfundisi noma umphakeli noma umshumayeli noma isikhulu esithize kuyanxuswa ukuthi abantu abanjalo bangagqilazi omama. Ngabe kunzima umama akasazi usezapha uphambe ngishiphile umama ushaya uvalo. Umama mayeze la ehamba nawe baba azi
uzoncengela abantu bakubo labo abavumisa uzogana kithi nawe uzoncengela abantu bakubo wonke umuntu ubhekene nemithwalo yethongo lakubo umama wamthwesa umthwalo siyakunxusa lokho ngokukhulu ukuyithoba nangenhlonipho sicela uNkulunkulu abusele lezo ndlebe ezihlakaniphile ezwile amen.